Jesus. Hey Nkosi yami. Nikhona ngapha? Nikhona ngala? Hayi nikhona lapha ya? Uyazi Thulasi kulonyaka ngifuna ukungena ngevosho. Ngifuna ukungena ngamandla ngoba uNkulunkulu sinikeza umuso ukuthi singene ku2025. Ngifuna ukugida kunyakaze lapha ekhaya usuphakame esofeni uphakame esituleni. Ngifuna nawe setaxini uvela usuku umunyakaze kancane. Ngifuna nawe serenke ushaye phansi unyawo. Awunikhona kodwa. Hayi uyazi kunenye ingoma Thulasi uyangazi ke mina nguthi ke ngi-challenge. Le ngoma yacula enye group. Angisekhumbuli kahle kodwa yena ukhona ozoyazi. Ithi le ngoma Thathu Jesu, Thathu Jesu umfake enhlizweni. Enhlizweni ufunda iBhayibheli uzobuzwa. Uzobuzwa ubumnandi obulapho. Usukwenza ngathi awuyazi le ngoma. Uthi lo mhlabeleli Thathu Jesu. uJesu umfake enhlizweni. Mama enhlizweni ufunda iBhayibheli uzobuzwa. Ay uzobuzwa ubumnandi obulapho. Hey hallelujah. Uyabona nje bongathatha uJesu umfake enhlizweni uzokwazi ukuthandaza. Ithuba lo uthandaza. Ay wabazalwa Maxilo Thulasi wathi ngifuna kunyakaza umuntu asekhaya. Awu Jesu awu uNkulunkulu. Ay wabazalwa
ungena wedwa ekameleni lakho kunqanga amadolo uthi ngwane kumangalo bakhona kwenze njani bathi bayalunguza uthi bayathe una lo ithuba lo kutha da asa